egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Haleluya. Ngibingelele omama bonke abakhona nobaba bonke abakhona egameni lenkosi yethu uJesu noSunday School egameni lenkosi yethu uJesu. Amen. Ekseni siyambonga kakhulu uNkulunkulu osenzela umusa ukuba sibe phakathi kwale ndawo. Sizodumisa uNkulunkulu, akuningi esize ngakho, sizodumisa uNkulunkulu, sizokhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu simkhonza ngayo yonke indlela yokumkhonza egameni lenkosi yethu uJesu. Ingakaqhubeki nje nokunye ngumqondisi wohlelo egameni lenkosi yethu uJesu. Ngizodumela ubaba uMwelase esamukele egameni lenkosi yethu uJesu. Amen. UJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Sesiyadabuka nje abantu ukuthi lento ayisebenzi. Kade simisele mhlawumbe ukuthi izosebenza kodwa ayivumi ukusebenza. Nalolo oyisebenzisayo hambile akabuyi. Kodwa ke nokho ke bantu sizoqhubeka nje simemeze noma amaphimbo engavumi ngenxa yomkhuhlane.